Akhuleke. Khuleka. Sekukhulunywa nobani izwa-ke manje? Kukhulunywa nabazalwane ngaphakathi. Ngeke ukhuleke ungakholwa. Unokungaqondi. Mesithini? Kukhona owenamileyo. Uma ke ujabulile uneme, makahube. Ngisho ukuthi noma kuthiwa uwedwa ungaze ufune ukuthi abantu bakuculise no. Hallelujah. Cula wedwa. Angithi wena uneme. Yes Lord. Awunginamisi. Lokhu kubuhlungu inhliziyo ngihluphekile kuthiwa ngikhuleke wena uzothi ke ungcwele. Come on, hlenge. Ungcwele sengcwele ungcwele. Hallelujah. Ungcwele. Uyamemeza mina ngikho kulonto kuyona. So uzubele wena jabula phela ngokuba wena ujabulile ngithi. Iba kumoya. Lo khalayo wena mukhala ungathi ngoba naku uyacula usucathwenzela abantu labo bothi nawe usemoyeni bese uloku uyacula ke nawe ucula into engekho ungavumi. Ngabe wena into ebecula wena guqa phansi ngoba akusho uhluphekile. Amen. Amen. Guqa phansi ukhale enkosini. Uwena okhulu ohluphekile. Ulwela uNkulunkulu ukuthi alungise lapho.